Haleluya. Kusukela evesini lokuqala kuze kwelokugcina. Haleluya. iBhayibheli mawufunda ngokubhajatiswa kukaJesu, lithi iBhayibheli wathi maye sebhajatisiwe phuma nje emanzini, umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba. Lithi iBhayibheli wavuleka izulu. Haleluya. uJesu uhamba emhlabeni, uhamba izulu livuleke. Haleluya. Aphuma nje emanzini lavuleka izulu kwaze kwafika la abethelwa khona. Izazile zithi ngenkathi eselenge esiphambanweni. Haleluya. Ngenxa yokuthi izulu lalivulekile, ingilosi zehla zenyuka phezu kwakhe, phezu kwendodana yomuntu, izazile zithi ingilosi ezazilungele ukuyoqeda ngomuntu zazethi haleluya. Kamaka sibongo zibalana ku-60,000 bambotshana kuya ku-72,000 ingelosi ezazezilungele ukuqeda ngomhlaba zibona indodana yomuntu ilele ngenxa yomuntu. Lithi iBhayibheli uJesu ebuka leyompi. Haleluya. Ngoba zasayilinde izwi elilodwa elivela kuye. Haleluya. Lithi iBhayibheli ilapha akhuluma khona athi ngiyakubona baba ufuna ukuqeda ngezwe. Ngiyakubona Nkosi Jesu uNkulunkulu wami ufuna ukuqeda ngomuntu. Kodwa laba bantu abayazi lento abayenzayo. Haleluya. Kamaka simabo. Haleluya. Sekwenzeka konke ke bangcwele. Amazwi ayisikhombisa sefundiwe. Ithini indaba kithi? Ithi sidinga ukuba ibandla lihlale liredi, lilungile. Haleluya. Sidinga ukuba semgqeni noNkulunkulu ngenxa yomsebenzi owenziwa uJesu eKalvari. Asikwazi ukuphinde senze isono esenziwa abaJuda bethela uJesu. Haleluya. Ngizani ngizwe kahle. Bazona isikhathi sokudlala nesombango asisekho kulesikhathi samanje. Sidinga manje ukucija ibandla libe sesimeni lo esokuthi uma uJesu noma ngabe kuthiwa ubuye namhlanje ibandla likhona. Haleluya. Manje sinenkinga. Haleluya. Inkinga sisanayo ngoba sisenabantu nomcebo abazenza uSarafina kanti bawuleletha ikhumane. Uma uSarafina ugibela la. Haleluya. Simbuka sonke siuSarafina. Uma sehlile thina sisabheka uSarafina. Uma sela sesithola uleleti. Kulahluka labantu olugcina enkonzweni ukuba abazalwane akakaphume. Ngixolela abangcwele njengoba nje kade fundela amazwi esikhombisa simele ukulungisa and bamba lapha mntaka baba uma umuntu ekuvuna wenza into wrong uyakuzonda lo muntu. Amen. Athi ngiphinde uma uthi wenza into wrong umuntu ekuvuna lo muntu uyakuzonda. Uma umuntu wenza into wrong ekukhuza uyakuthanda lo muntu. Manje thina sithatha inzondo siletha kumuntu okufanele ngabe uyamthanda. Baba lapha mntaka baba. Uma uNkulunkulu bathethelele kunabantu abalimele. Haleluya. Ulinyazwa yini
wangena wonke kumuntu wangena kuKristu. Haleluya. Kanti uma ungena kumuntu, waje uma uzwa namcela ukuthi intshumayelo kaMsindi ayishaya khona, ngilalela kodwa ungilalela kanje. Haleluya. Ubuso bubhekele, umzimba ubhekele. Haleluya. Yini ibandla lingumakoti kuKristu Jesu. Wenzelani-ke ukuthi ungilalela kanje? Wenzela ukuthi uma sengayena umakoti kaKristu Jesu, sengumakoti kaPotifari, uphenduka uDavide. Haleluya. Ubaleke. Haleluya. Phenduka uJosefa mina. Haleluya. Phenduka nani? Josefa. Ngoba sinenkinga yokuthi uzongathemba ukulimaze uze uwe. Inkinga yakho usuke wanamathela kimi, wanganamathela kuKristu. Haleluya. Ngixolela abangcwele, insuku zokugcina lezi kunabantu bangcwele, noma ungashumayela kanjani. Haleluya. Noma ungashumayela amatshe aphenduka isinkwa, uma ungahloniphi angikuthathi serious. Haleluya. Angikuthathi yini indaba. Amazwi afunde namhlanje, uJesu wathotshiswa kwaze kwaba sekufeni kwakhe. Manje ukungathobeki kwenu kufunda kubani? Ngoba umuntu omkhonzayo wathobeka kwaze kwaba sekufeni. Lento yenzayo uyifunde kubani? uPetro uzama ukuphika. Haleluya. uPetro uzama ukuphika ukuthi angimazi lowo muntu. Amazwi athi angimazi, kodwa uKristu uphelelisiwe kuPetro. Bathi laba ngisho ukuhamba ungaphika mountain, kodwa ngisho ukuhamba uhambiso wakhe, ukwenza wenziso wakhe. Haleluya. Ngisho noma ukhuluma indlela ophika ngayo ukhulumiso wakhe. Ngamanye amazwi, uma esemningi yena kuncipha ukukhuluma, kuvela yena ngezenzo. Inkinga yabandla namhlanje likhuluma kuphela, mase umfuna ezenzeni akekho. Haleluya. Lenkonzo namhlanje ayike isishintshe sibe abazalwane labo uNkulunkulu afuna sibe yibo. Musuba umzalwane ngesonto, musuba umzalwane ngokude, ngoba namhlanje sizodumisa sikhale kuzobe, kodwa uma siphuma la, siphuma nje lo mnyango, umbuzo umkhalelile ukuthi zinjani inkulumo zozizwa phandle kade yafana namhlanje. Haleluya. Kaloku sibabonga. Iphi lento ethi uma nihamba ngikuKristu Jesu, uKristu ubonakala ke ngoba wena izulu labantu, umbuso kaNkulunkulu abantu abawazi, sithi fanele bawubone kuwe ukuthi makhulunywa ngombuso kaNkulunkulu kukhulunywa ngani. Wethu Paul, ukukholwa okungenamsebenzi lokho kukholwa kufika. Sasukuzwile manje uyakholwa. Haleluya. Usindisiwe, asike sibone umsebenzi. Haleluya. Phela uma amathalenta akuthiwa athukusiwe, kunabantu abathukusa amathalenta la uNkulunkulu ezothi mayefika awafuna uthola ukuthi wayigqiba phansi. Baphi babazele enkosini? Ngoba kuyimanje usabulala abazelwe, baphi abazelwe nguwe? Kuyimanje sisabulala abazelwe bapotshani, abekho sibazalayo.
ukujula omsebenzi owenziwa uKristu Jesu esiphambanweni siyakuqonda yini na? Noma kumnandi ukuthi ngisawulalela amazwi ayisikhombisa, ngisawusho amazwi ayisikhombisa, kanti phakathi kimi kunenhliziyo yokumbulali. Haleluya. Buke mntakababa. Haleluya. Esikulimaza usuku nosuku, yeka ukwakhela kimi, yakhela emvinini. Haleluya. Yiba igatsha emvinini, musu kuba igatsha lebandla, yiba igatsha lomvini. Haleluya. Haleluya. Uma lo msebenzi owenziwa uKristu uJesu esiphambanweni siphinde simbethela ngawo sithi ibuye. Haleluya. Uma leli Phasika lingakushintshanga, haleluya, uma zonke lezi zinto kade zikhulunywa la zingasishintshanga empilweni, kusho ukuthi besiphuma itrip. Kunabantu othi mawubuya ungaboni ukuthi babuye nani ePhasikeni. Haleluya. Ngoba inhloso yokuyohlanganyela ukuyofunda ongenakho, uthathwa nakho ukufundisa abantu. Haleluya. Sengivale. Yini oyitholile nekusebenzelayo seloku waqala ukukhona? Bakhona yini obazele? Hayi ngokubashumela nangokwenza. Bakhona yini obazele? Haleluya. Ungabe umuntu uyisibonele kubani? Haleluya. Angisho kuwe, nami ngikuyo le. Haleluya. Nami yabanje ngosuthule kanje ususerious kanje. Iyiyo. Haleluya. Amake sibonge. Uma-ke uJesu esethi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Haleluya. Umoya wakhe wawungahambi wodwa, wawuhamba nomoya wami nawe. Uma ethi ngiyawubeka umoya wami, uthi mayethi kufeziwe lento engayisukela ezulwini ngeze emhlabeni, ukuthi ngiyolanda izoni ngiyenzile yaphelela, akushodanga ngisho nokukodwa. Ngakho-ke uma sengibeka umoya wami, Genesis 2:7 uthi uNkulunkulu waphefumulela umoya wakhe kumuntu, waba kanjalo umuntu waba umoya ophilayo. So lo moya uma ethi uJesu ngiyawubeka umoya wami, abesho ukuthi umoya ogcwele emhlabeni wonke umoya kaNkulunkulu. Uma ewuthatha ewubeka, ubeka umoya wakhe nawo wonke umuntu osebenzisayo usezandleni zikaNkulunkulu. Wangesi umoya wakhe nje kuphela, wayebeka wonke umsebenzi asewuphelelisile, awufezile, wawubeka ezandleni zikaNkulunkulu. Musa-ke ukuphunyuka ezandleni zikaNkulunkulu kanti ubekwe khona.